ngeke uyingenele. Yebo. Angiqale sizwe sakithi. Ngiqale lapho la kuqala khona indaba ngoba indaba iqala entombini. Intombi iyaqoma kuqala. Abantu bacabanga ukuthi ukuqoma kwentombi mhlambe into eyumdlalo. Cha, ukuqoma kwentombi kubaluleke kakhulu. Ngoba yilapho ukuthi mazingena ekhaya zichitha amaswiti, ziphethe impahla, zibhiyoza zibanga umsindo, kukikizwa omama bala ekhaya nentombi izala ekhaya odadewabo bensizwe eqonywayo, kukikiza ngishiza lukaze eyilele. Ukuthi namhlanje kujatshule kuthiwa yangena eyasendaweni ethile wangena umabane bejikele emva kwendle bethi pho ingakanani bethi isitho sayo bethi uswahla mayinde bethi wayibona beyisho zonke into ngendlela eyiyona iqala lapho indaba ngoba ezimiphi sidlule awukwazi ukuthi lento yenzeka manje isivele ibanjwe phakathi kuhloko obhoko awukwazi ukuthi kuqhamuke kuthiwa kuyocelwa bani obeqhamukephi ngoba mayiqoma kumiswa iduku leyaduku elimhlophe liwuphawu lokuthi khona umuntu osengenela ekhaya lezi impahla eqoma ngazo labo malandela basuke eyikazela usibali lezo mpahla zibekwa kwagogo azingishelawini lensizwa okuchaza ukuthi sekunomuntu osengene phakathi kwalamasango uphawu qala ziyabika manje maqala kuthiwa kuyocelwa lento yenzeka manje kucelwa bani owaziwa ubani owakuphi wafika kanjani